Ukhungathekile umndeni wakwaBhengu esigodini saseMbabane eMsinga KwaZulu-Natal emva kokubulawa ngesihluku kwendodana yawo nathi ibhungu. Ngokusho kwalo mndeni, amaphoyisa ophiko le-NIU athi besemzini wabo avalela abanye amalungu omndeni endlini afuna umufi, kwathi usendlini yakhe ayesedlulela kuyo. Kwathi laba bomndeni banxusa ukuba becima umakhalekhukhwini kanye nogesi, qeda amaphoyisa adlulela kwenye indlu abe kuyo. Kwadlula imizuzwana nokuyilapho bezwe khona ukuqhuma kwesibhamu. Ngaphambi kokuba edlulele endlini kamuva lamaphoyisa abomndeni bathe usekhathazile lo mfana futhi usewehlula amaphoyisa, kodwa thina ngeke kasehlule namhlanje. Kuhamba isikhathi bavalelwe endlini ngokusho kwabo bengakwazi nokuphuma, sekuqhume nesibhamu kwaze kwafika imoto yesidumbu yamthatha umufi yahamba naye. Bekungavulelwe emnyango, bebuka ngemfanti yezivalo namawindi. Lo mndeni uveze ukuthi abakwazanga ukuvula icala emaphoyiseni aseMsinga asehambile lamaphoyisa. Bazamile ngokuya esiteshini samaphoyisa ukulandela ukuthi ngabe kwenzekeni, ingabe bayawazi yini lamaphoyisa asegilela umukha. Kepha esiteshini samaphoyisa batshele ukuthi indodana yabo yiyo egadle kuqala amaphoyisa abeke seziphindiselela amdubula wafa. Kanti lamaphoyisa e-NIU kuvela ukuthi aphinde asina azibethela ngenduku ngoba bebefuna ukwazi ukuba kwenzakalani kwaBhengu ngesikhathi bezwa ukuqhuma kwesibhamu.